Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uzifake engcupheni enkulu ngokuthi uzoyeka umsebenzi wakhe uma iqembu lingahluleka ukuqualify kungena ku-Africa Cup of Nations elandelayo. UBroos uzohola iqembu emidlalweni emibili ebalulekile ne-Uganda ne-South Sudan uma bengawathola amaphuzu anele ukuze bahlongelwe. UBroos uthembisa ukuzibeka phansi izintambo njengomqeqeshi ashiye eNingizimu Afrika ngokushesha. Uma sihlulwa kule midlalo emibili, ngizondiza ngibuyele eBelgium ngemuva komdlalo wesibili. Ngiyakutshela ngizowuyeka umsebenzi futhi ngeke usangibone eNingizimu Afrika, kusho uBroos. Lo mqeqeshi usifundile isimo seqembu futhi uyazi ukuthi iBafana kumele yenzeni ukuze ikwazi ukungena emqhudelaneni ka-2025. Ubese echaza ukuthi uma bethola imidlalo emibili ngokulingana basazongena ngenxa yokuthi bahamba phambili kunekhongo ngemiphumela. Ngiyibhekile imithetho ukuze ngiqinisekise ukuthi awenzeki amaphutha. Angifuni ukuba sesimweni lapho sicabanga ukuthi siyaqualifya kodwa empeleni kungenjalo, wengeza uBroos.